Intombi la engathumeka. Yazi ukuthi njani? Phakathi. Akazi nomdumbi othambile into enganjalo nje kodwa. Manje sijole kanjani? Sithandane yabo. Because manje kukhona le nto le engifuna yabo khona imali ezongizonela manje ngifuna ukuyidla nawe yabo. Ya into kanjalo. Awu phela mase uphatha izindaba zey'mali-ke ngi-on. FGY, what you got? It's been a long time coming. I've been road running, rocking shows, stunting, smoking on runs.